uMthandeni uMfwamanqele esimazi ngendlaba yephika noma igcokama elisha seluze lafika usuku la khona-ke behlale ephosta mayelana nohambo lakhe oluya phesheya. Bathi-ke alukho usuku lungafiki njengoba selifikile uMthandeni siyazi sonke ukuthi uyinxusa le-brand yey'mpahla lalapha kwaKhathi. Njengoba ehambile-ke wathatha lolu hambo oluya le phesheya, siyazi ukuthi uyomela abantu, abalandeli bakhe ama-Red Nations kanye nezwe nje lonke lase-South Africa. Abantu abamthandayo okubalwa abalandeli bakaMaskandi, abalandeli bakhe kanye nawo wonke umuntu ongenankinga nokuncoma uma ebona into enhle. Bamncomile uMfwamanqele bathi nje, hhayi ndoda, sikufisela uhambo oluhle, siyafisa nje ukuthi uNkulunkulu abe nawe, lento le oyoyenza lapha ibe yimpumelelo futhi negama lakho lisale liyinto nje enkulu. Lolu hambo legcokama elisha oluya phesheya uyalibona nalo igcokama elisha ukuthi injabulo ibhalwe emehlweni. Akujwayelekile-ke ukubona uMfwamanqele mawukuthi usegila lezi manga zakhe zokubangaza abantu ngezinto ezinhle abhalwe injabulo. Uvele enze leyo nto leyo bese eyayirelaksela nje, hhayi cha lana uyambona ukuthi ujabule impela. And sikhumbule ukuthi lolu hambo lolu phela kuqopheka nomlando laphana nje emlandweni wakhe noma kwi-profile yakhe uMthandeni Mfwamanqele. Mina sengiyadeda, ngisacela ukuthi u-subscribe uphinde u-like bese ngithi danke lapho.